Solwazi labo be-LGBTQIA+ ke bona ke bavumelekile yini Solwazi umphakathi we-LGBTQIA+ ukuthi ke wona ugqoke imvunulo yakithi kwaZulu? Manje ulana-ke manje sekushintsha ama-feelings kuwena, right? So le ngubo kade uyigqoka, le mvunulo kade uyigqoka, kunzima ukuthi manje uba nakho wena Mnguni usuna-30 years sekufanele vele ukukhathe off, ukhulela kwamaphumulo, into yakho nawe uyazizwa, yabona. Namhlanje is a modern life. Khumbula uma ugqoka imvunulo ila uzizwa khona ukuthi uyinsizwa. Imvunulo phethe ihawu, uyazizwa ukuthi masculine, basho njengesilungu. So mangabe usukhethe-ke manje kuya ngala kwenye team, kahle kahle if une feeling Ningizimu Afrika, sizwe sakithi simnyama sinibingelele sinamukele namhlanje ohlelweni lwethu olushasha i-episode yethu yokuqala ngqa le isiqephu sethu sokuqala la sizobe sikhuluma khona ke ngodaba oluthe la trenda kakhulu kulezi insuku einkundleni zokuxhumana. Sizokhuluma khona ke ngemvunulo, ukuthi yini imvunulo, igqokwa kanjani, obani abavumeleke ukuyigqoka, kanti futhi kumele bayigqoke kanjani. Namhlanje ke ohlelweni lwethu lapho sithi khona ke ingono yolwazi sivakashelwe uSolwazi. uSolwazi ke oke wafundisa khona laphana ke eThekwini TVET College kusukela ngonyaka ka-2000 kuyoze kube unyaka ke ka-2021, kanti futhi ke uke waphatha ke ngo-2010 kuya ku-2015 iMelbourne campus khona laphana ke eThekwini College. Akagcini ke lapho uSolwazi uphinde futhi ke abe umuntu ke odayisa ngamakhambi esintu, ey'ntweni ey'ningi zesintu impela uyatholakala, ngoba siphinde simthole laphana ke kwi-KZN Health Practitioners Organization. I-KZN Health Practitioners Organization ke okuyinhlangano yabelaphi abalapha ke ngesintu. Agcini ke futhi ke kulowo nhlangano aphinde futhi abe ingxenye yeVuk'uzenzele Traditional Healers Association. uSolwazi ke goes by the name uSipho Thulani Mhlongo, ubizwa uSolwazi Sipho Thulani Mhlongo. Solwazi, asikubingelele ke sikwamukele ke ku-MCDU TV ngaphansi kohlelo sithi ke ingono yolwazi. uThixo sasigcinile owasiletha kulo mhlaba wade sizophila, hayi sisaphila impela, asikaboni lutho olubi. Sibonge nje ithuba ukuthi sikwazi ukushare ulwazi esinalo nabalandeli bakho or ababukeli bakho. Angibonge Mnguni. Interview yethu noSolwazi ke siyenza ngama-online platforms. Sixolele nje kakhulu mekukhona ke ubuhixihixi awubakhona. Solwazi, siyalibonga ithubo sipha lona, asikene ke sigxile kulona udaba esize ngalo. Solwazi, iyini imvunulo? Ngicela uthathe Solwazi, uthathe usibheke imvunulo ngesikhathi samanje, ubese phunde futhi usibhekele imvunulo ke ngesikhathi ke sakudala ukuthi isukaphi imvunulo, kanti futhi imvunulo iyini? Asiqale modern life, i-uniform ngaba isport ey'koleni, imvunulo into ekusa kwi-identity ukuthi ungubani, usuka kuliphi izwe. Imvunulo into enjalo nje, it gives identity. Uma ubona umpedi eqile uyambona ukuthi umpedi lo, ubona umXhosa, ubone umZulu, ikunika ukuthi lo muntu imvunulo ke leyo. Bese ukuthi imvunulo ihamba nekhathi, asithi asebenze ngoZulu ngoba sila kwaZulu. Imvunulo ngeke umfana osemncane ukuthi usegqoka imvunulo. Imvunulo into ehamba ngezigaba, ngoba nayo imvunulo khona imvunulo yeyinsizwa, kube khona abanomzana namakhehla, iyahlukana. Why ngisho kanje? Eyamakhehla banongiyana, khona into ayifakwa ekhanda
round makuhamba inwele bese umuntu omdala afaka ungeyana i-form part of imvunulo. Bese bakhona imvunulo egqokwa iy'nsizwa. Uyibona insizwa udola insizwa yomZulu indlela egqoke ngayo. So esikhathini samanje sesimixa ukuthi imvunulo engazuthi is everything. Ubona abantu abancane sebefake ongeyani ubona ukuthi ungapheli kolwazi yabo. Masika phezulu imvunulo esiZulu asizuyibiza yonke into. Ibheshu number 1 ngoba khona ibheshu kube khona isinene bese bakhona into ey'fakwa emakhanda kukhona nje amacici bese-ke lowo muntu uyambona ukuthi hayi insizwa le ivunulile kuba ibheshu kube isinene bese kuthi la kwiphathi yangaphandle bese bakhona into ayifaka kodwa umncedo wawufakwa phambili. So imvunulo yangempela ngoba fasihlukanise khona imvunulo ihamba nangey'godi. Mawusuka kwaMaphumulo imvunulo yakhona ngeke ifane neyakwaNongoma kodwa uzobona amaZulu kodwa kukhona okuncane ithasha eyikhombisa ukuthi basuka kwiy'ndawo ezahlukene. Lwazi ake singene-ke Solwazi sigxile-ke odabeni oluthinta-ke imvunulo nokugqokwa kwayo. Solwazi ngicela usicacisele ukuthi insizwa yakwaZulu Solwazi igqoka kanjani, umfana oseqala ukweshela ugqoka kanjani, kanti futhi ubomnumzane bagqoka kanjani, bese uphinde futhi Solwazi usithintele odabeni ke oluthinta ingwe ukuthi ingwe kanti yona igqokwa kanjani, obani abavumelekile ukugqoka ingwe, obani abangavumelekile ukuyigqoka. Solwazi asithi wemnguni uyabona masikhuluma kanje njengoba sisemoyeni sikhuluma nabantu abahlukene, sikhuluma nenhlanga ezahlukene, singamaZulu sihlukene. So njengoba ngithinta ibheshu that's a basic for everyone. Ngabe ubuya ko-Potchefstroom, ubuya kwaZulu, ubuya ko-Newcastle yabo. So we are not able to say imvunulo ensizwa iba nje kodwa these are the few things ozo-identify. Khona egqothwa ibheshu bekhona isinene efakwa ngaphambili bese kuba khona umncedo ofakwa phambili kwiphathi yangasese yomuntu wesilisa bese mhlambe makuthi emcimbini aphathe ihawu nalo futhi ihawu lifoma i-part of imvunulo. Noma umuntu aphathe induku abanye baziba indukwini bese kuba indlela agqoke ngayo. Namhlanje khona oblasem bafoma part of imvunulo kungaba imbadada. So we covering okay not specifically ukuthi sizoyibiza igama ngegama kodwa mabona umuntu ogqoke le ndlela engikhuluma ngayo uyambona lo muntu ukuthi uwumZulu usuka kwaZulu ngoba nawo amahawu njengoba ngithi afoma i-part of imvunulo awafani. Kuba khona amahawu amade acijile kube khona lawa round kuya ngezigodi kodwa insizwa neqhamuka igqoke kanjalo uyabona ukuthi insizwa le ewumZulu masikhuluma ngamaZulu. Solwazi ngicabanga ukuthi iyasala le ndawana ethinta ingwe. Solwazi sicela usicacisele ingwe Solwazi umuntu kazana nje oyifanela nami uvumelekile Solwazi ukugqoka ingwe noma ingwe yasebukhosini. Mnguni ngizama ukubalekela ukulimaza abantu bakithi ukuthi the moment ngizothi ugqoka ingwe makunje kanti umuntu osuke eLundi ingwe begqoka different reason. Ngizama ukuvota lokuthi asingayibophi ukuthi le isho ukuthini. Ngizokunika isibonelo. Moya ngapha kwaXhosa banendlela abenza ngayo into efana neyakwazi ukuthi ine-meaning engafani. Isibonelo makushawa induku noma kuliwa iy'ntonga emampondweni asikho nhlobo into ethi uyihawu. Uyayibona into engisho babanga nje induku bagoqa indwangu esandleni bese kasha. So ngizama ukuthi njengoba ukhuluma nomhlongo lo oSolwazi si-accommodate wonke umuntu ukuze singabi nayo lento yokuphikisa nti ngakithi ugqoka ingwe uma kuyinkosi noma kunjani njani yabo. Angibaleki ukuthi lento oyishoyo ngiyayazi kodwa ngiyazi based kwi-area yami la ngikhulele khona. Ofisho omunye umuntu izobe siyamlimaza nababukeli bayo sebethi hayi bo mina ngazi kanje. Ngi-avoida leyo part, let's just do imvunulo as a whole. Then isigodi-ke manje sesingayinciphisa indawo ngendawo. Angazi noma mhlambe le engikushoyo hayi ngoba ngibaleka but ngifuna njoba silapha sishare ulwazi siyavusana. Usungabuza kwabakini abadala thina-ke la kulesigodi sakithi isho ukuthile bese siyi-breaker down-ke accordingly.
Angani noma uyangizwa yini noma mhlambe angiphendule ngendlela obulindele ngayo. Mhlampe Solwazi asike siphinde sithi ukuyithinta kancane. Ngiyazi ukuthi awufuni ukuyi-breaker down into i-level le ngiyifunayo, kodwa ngiyafisa ukuthi mhlampe ngokolwazi lwakho kungani mhlampe kuthiwe ingwe associate-wa nobukhosi, ngoba sike sathola umntwana uThulani Zulu eyichaza naye ukuthi cha impela imvunulo ingwe nje iyona nje isilwane esi-associated nobukhosi kumbe-ke nendlunkulu isikhathi esiningi. Mhlampe awukucishe lapho ukuthi kungani-ke as much as ungafuni ukuyi-breaker down ngale ndlela esifisa ngayo, kodwa usicishe lapho Solwazi. Asithi ebukhosini ilapho okuqala khona ukuhlakana, amandla aqala ebukhosini. Ebukhosini bakufuna ukuhlaselwe, i-order iphuma ebukhosini. So ingwe njengesilwane esinamandla nesisabekayo, if usogqoka umuntu wasebukhosini, sithi inkosi uma iqhamuka igqoke ingwe noma ibhubesi, inika that umfu ukuthi lo muntu mkhulu uphakeme kangakanani. So that's why-ke izilwane ziya ngokuthi kwi-kingdom zona zidlala yiphi role. Masithi nje ingwe isilwane esaziwayo esisatshwayo esinamandla, so iqhamuka kanjalo ukuthi i-associate-we inkosi ngokwesilwane ukuthi sona siphila kanjani lapha in the jungle. Solwazi ngiyakuzwa Solwazi, uyayibeka. Mhlawumbe Solwazi-ke ake sithinte-ke imvunulo yona qobo ukuthi-ke imvunulo igqokwa abanjani, igqokwa kuphi futhi imvunulo. Ake siqale lapho-ke Solwazi. Imvunulo asithi ungayigqoka, sithi kunomshado wesiZulu, imvunulo ila sigqoka khona kuphelele. Nakhona futhi lapho siyigqoka ngezigaba, wena uyashadelwa uzogqoka imvunulo kubonakala umuntu ufika ukuthi nangu umnikazi wendaba, bese bakukhapha nabo bagqoka imvunulo ekhombisa ukuthi bakukhaphile, bese bakhona bagqoka imvunulo ekhombisa ukuthi ba-attende nje umshado lo abeze kuwo. Ungayigqoka futhi imvunulo uma kwenziwa umemulo, uma kwenziwa umemulo iy'nsizwa zingayigqoka imvunulo, nalo owemuliswayo, ngoba phela imvunulo ayiyona ey'nsizwa yamadoda kuphela. Imvunulo nabantu besifazane bayayigqoka ehlukile kunale yethu. So imvunulo uyibona kakhulu emshadweni, ememulweni. Namhlanje sekhona ezenzayo njengento efana nabo kuthiwa lento kwabiwa, abanye sebayayigqoka imvunulo ekhombisa ukuthi usiko lakithi leyo, it is acceptable. So imvunulo into ongayigqoka noma inini when you feel like, it's just that-ke ngendlela esesalimala ngayo sesithi uma uqhamuka manje ugqoka imvunulo sikubuka ukuthi hayi kwenze njani, sayithatha sayireduce into i-heritage day. So imvunulo manje ngama-heritage days bathi kunomkhosi welembe wawubona abantu abakhulu begqoka imvunulo ngoba kukhona into eyenzekayo. So kusho ukuthi imvunulo into oyigqoka uma kukhona i-event. Kodwa-ke singacela phela ukuthi asigqoke okuncane nje noma inini nje, ubona amandiya agqoka inosari bawo kungonakele lutho nje. Kodwa imvunulo kathi uyigqoma kuba kukhona imicimbi la kufanele siye khona ngey'khathi ezithile, futhi nakhona ngeke ugqoke imvunulo esithi kwenziwa umemulo konto ukuthi uyicece, angazi noma uyazini kwakuthi uyicece emakhaya, fika iy'nsizwa y'hlala nentombi ubusuku bonke. Ngeke uhlale ugqoke imvunulo ubusuku bonke kuze kuse, yayibona, ngoba imvunulo sikhulumile ukuthi iyinto eveza amaphathi akho angaphandle, ngoba awugqoki lutho uma ugqoka imvunulo. Manje siyayikhatha nigqoke imvunulo phinde sigqoke nama-under, kanti wawuyigqoka nje uyihambele nje. Nentombi igqoka imvunulo ingaba mfishane. Ey'ntombini imvunulo yakhona inezigaba. Intombi eqomile engakaqomi ubona indlela egqoka ngayo emcimbini. Intombi esiyikhethile kodwa ingakacaci inendlela futhi egqoka ngayo nayo emcimbini. Bese bakhona umakoti, umuntu eseyicacile unendlela agqoka ngayo naye emcimbini. Bese bakhona ogogo, omama sebebadala. So isiZulu si-rich ngendlela yokuthi by looking at you uza ngiyabona ukuthi lo ukule stage. Like uma ifika intombi umakoti omncane egqoka imvunulo awukwazi ukumshela, kodwa intombi egqoka imvunulo engakakhethwa
ungayishela noma kanjani. Le sikhethiwe uyayishela sakuyintshontsha, ugayidwa yini njalo imvunulo le ayigqokile. Ngoba isikhathi esiningi masikhuluma ngemvunulo sesikhuluma kakhulu ngabantu besilisa emadolobheni, abantu besilisa bagqoka imvunulo. Intombi akuselula ngaphandle mayibona la komaskandi ke sigqoka ebandla, kodwa nje imvunulo ikwazi ukukhombisa umuntu istage akusona at that time. Solwazi bengingajabula ukuthi usulithinta udaba lokuthi ihlukene kanjani imvunulo yentombi. Solwazi imvunulo yowesifazane osethathiwe kanye nemvunulo ke yomakoti. Ngicela nje ukuthi Solwazi ke ukuyithinta thinte lapho ke ngoba sesike sayithinta eyokuhlukahlukana kwemvunulo kubantu besilisa nokuthi futhi ke bayigqoka nini bayigqoka kanjani ke ikuphi futhi kumele baqaphele. Sicela singene sixile Solwazi. No, imvunulo yentombi asithi naye ingane isencane indlela egqoka ngayo iyagqoka, asithi noma ngani imvunulo nje iveza amabele nje usiko lethu. Intombi le engakaqomi izogqoka izobhinca, khona lithiwa ukubhinca. Ukubhinca means ukukhava la sivela khona kuthiwa amabhinca. Wabona ngentombi, wabona intombi ibhincile ingagqokanga sigidi ingagqokanga ngubo, kuthiwa ibhincile intombi, sekuduma amabhinca. So lo muntu ongakathathi ongakashela ongakaqoma ngisho njalo uzoyigqoka lento bese ivezela ibele lakhe, osho ukuthi ama-available. Bese kuthi ke lo oseqomile noma osekhombile uzoyigqoka kodwa bese engareveal, angavezi wonke amaphathi, futhi ngeke into yakhe ibisaba mfishane. Lo qala ugqoka into emfishane aveza amabele, ihla umzimba. So ungathi umfuna uzogqoka bese efaka into ayifakwe emahlombe yokuhlonipha. Umbona nje ukuthi omakoti laba intombi kuthiwa ingoduso lozi intombi lezi. So ihamba kanjalo ke imvunulo yabantu besifazane ngokweziteji abaphila kuzona. Lo osekhethile oseyingoduso ungangasondeli, kanti lo muntu athandana nayo useless. Uyangena but awuqondi ngqo, umshela sakuntshontsha ngoba awazi ukuthi isimahleli aphila kusona sinjani, uyayibona. So yilokho ukuthi kuba nomehluko phakathi, kanti la komama uyambona ukuthi usemdala or khona lephathe ngithe kuwena makwenziwa imvunulo umnikazi wendaba sithi kuyacacwa. Lo cacelwayo uyombona ukuthi abhinca isidwaba nempelesi zakhe laba bamkhapha babhinca isidwaba. So wena ufika la emcimbini uyabona ukuthi oh la kuyacacwa la, kodwa nangu umnikazi wendaba ngendlela uyahluka yena kancane kodwa ubhinca isidwaba bese kuthi lo omunye angasibhinca isidwaba. So intombi esencane ayisibhinca isidwaba, intombi esithathiwe kodwa engakagani ayisibhinca isidwaba. So yilapho kwesihlukanisa khona ukuthi uhamba uphelephi mawinsizwa ufuna intombi, ngoba mawuthatha intombi esikhethile ungasuka ngisho impi mhlambe nkathi uyishela nje la endaweni evulekile zikhona insizwa zangakubo, mhlambe kwa insizwa yayikho yabo ukuthi ususimpi. Kanti uma beyishela intombi esencane esaveza amabele ungayishela ngikulinde uqede 5 minutes wakho uphume nami ngingene phambi kwakho ungasukanga siduma, njoba nina mnguni senilwa nje emathaveni nibanga ukuthi intombi yami uhlangane nayo manje ngo-12 ngo-2 uyafika umfana sekadutshulwa impethu intombi yakho. Yabo iyayine-order imvunulo ikhombise nenhlonipho ukuthi umuntu ogqoke kanje uyareveal ukuthi mina ngikule sigaba, yabo. Solwazi labo be-LGBTQIA+ ke bona ke bavumelekile yini Solwazi umphakathi we-LGBTQIA+ ukuthi ke wona ugqoke imvunulo yakithi kwaZulu? Ake siqale kanje, asithi wena asithi umfana uzala umfana sosebenza kahle ngabafana ukuze mhlambe sikwazi ukuyibona imvunulo, ngoba I'm sure umuntu omningi ekhuluma imvunulo usecabanga abantu besilisa, ngoba besifazane manje especially bahlala emadolobheni abesifazane basakwazi ukugqoka lezi zinto engishoyo uma basabhinci manje, angithi. Asithi ke uyazalwa wena mncane
inkathi uzalwa ukhula nabafana nje, yonke into umfana, kodwa ikhona i-element lokuthi uthanda uncika kakhulu emantombazaneni. Wena Mnguni uyakhula, abafana mabehamba bodlala ibhola, wena uba comfortable uma ngabe uwashe izitsha uhleli noMathemba, ukhule ube insizwa nawe ugqoke imvunulo uqede, uthi mase una 21 or 25 even 30, and then uthi no man, kahle kahle mina ngithanda lento eso. Uyabo uthatha uyigqoka le mvunulo useqala, manje ulana-ke manje sekushintsha ama-feelings kuwena, right? So le ngubo ubukade uyigqoka, le mvunulo kade uyigqoka, kunzima ukuthi manje uba nakhu wena Mnguni usuna 30 years, sekufanele vele ukukhathe off, ukhulela kwamaphumulo, into yakho nawe uyazizwa, yabo lo. Namhlanje is a modern life. Khumbula uma ugqoka imvunulo ila uzizwa khona ukuthi uyinsizwa. Imvunulo phethe ihawu, uyazizwa ukuthi masculine, basho njalo ngesilungu. So mangabe usukhethe-ke manje kuya ngala kwenye team, kahle kahle if une feeling ephelele ngawe, awukwazi ukuyigqoka imvunulo for showing off. Kodwa ngoba sesiphetheni samanje bangisho 2025, niyathanda ukwenza lezi zinto ezizenza nje basikhuluma nje, you want to show off. Imvunulo akuyona into yokushow off, imvunulo into evusa ubuwena kuwena ukuthi nanje ngiyinsizwa, ngingashaya noma yini ephambi kwami. Imvunulo le ebholeni, uma ugqoka i-uniform yebhola, kwehla umoya ukuthi manje ungadribula umuntu ophambi kwakho, awuphilile ekhaya. Uphinde futhi ukuthi mhlawumbe uma ugqoka izinto emnyama, udlala iklabhu emnyama noma elibomvu, kukhona that spirit efika. So njengoba ugqoka imvunulo nje, imvunulo is something when I go to a function, mhlawumbe udwendwe, ngisho ngaqhamuka insizwe laphana, ngiyisikaze ngenduku ngcweke, ngisemandleni. So la okhuluma ngabo ukuthi bayayigqoka imvunulo in the modern world, angiboni into e-wrong ukuthi bayigqoke, kodwa imvunulo into evusa umhlwenga. Uma ngabe usukhetha ukuphila le mpilo, angikholwa ukuthi unawo umhlwenga lo ozovuswa imvunulo. So bangayigqoka to show off, kodwa kahle kahle imvunulo akuyona into yokudlala, ukuthi uma uyigqokile uvuke ubulwane kuwena, uvuke umnsizwa kuwena. Anganoma sisahambisana. Yeah, yeah, asigqokeli ukuthanda, ivusa lento. Mm. Yeah, ifanele uyihloniphe, ngoba nakunina eneyinsizwa, nithi niyinsizwa emhlaba, ayisekho phela insizwa manje. Yabona abafana abangangani ukuthi ababuka imizimba iyaxega, insizwa must be strong. Sikubona ukuthi hayi lo mfana lo uma egqoke le ngubo ngempela ngempela uyazizwa ukuthi ubani, yabo. So-ke imvunulo ngempela uma uyigqoka fanele ivuse umhlwenga, kungabi yinto ukuthi uyigqokela ukuthi amakhamera athini. No, fashion le masuthi kwi-fashion design, nehla up and down kwi-aisle, gqoka imvunulo yesintu, which is good, yabo. I think mhlambe-ke laba okhuluma ngabo abadlela enye team bangayipromota kahle kahle kakhulu imvunulo yesintu, mangase mabenza ama-fashion design, njengoba bethunga imost yabo yenziwe lapha, siyibona iparedwa, sijabule, bakhuphula-ke izinga. That will show me ukuthi ngempela ngempela bane-feeling yayo imvunulo. Sike sibuke Solwazi kulesi sikhathi uthola ukuthi ngiyinsizwa nje, uthola ukuthi angi-associate ne-LGBTQ, angi-associate ne-LGBTQ, ngiyinsizwa nje Solwazi. Kodwa mangiyodlala ingoma, mhlawumbe sithi lento sibaka bayibize ngepoint engomeni, ukuthi ufuna ukushaya ipoint umuntu Solwazi, avela agqoke Solwazi, afake isidwaba, kumbe avela agqokiswe kwetshitshi Solwazi. Ngabe Solwazi isintu sakithi asingabuki manje ngokwe-modern way Solwazi, asibuke ngekwesintu ukuthi isintu siyakuvumela yini ukuthi owesilisa agqoke imvunulo wesifazane, owesifazane agqoke imvunulo yowesilisa.
inkosi lapha nje kwamanje ngoba seyichazile imile nje akukho la ngithe khona vice versa Yeah. kodwa siyakubona phela kwenzeka ngokwesintu nje umuntu wesifazane wokuqala mezogqoka ibheshu ngeke kwenzeke owesilisa ngeke agqoke isidwaba uzohlala kanjani nezinye insizwa uyayibona Yeah. so into engenzeki but isikhathi esiphila kusona sesiyayiforce into engeyiyo igcina isiyiyona kodwa umuntu wesilisa ngeke agqoke imvunulo yomuntu wesifazane nowesifazane futhi akufanele agqoke imvunulo yomuntu wesilisa akwenzeki lokho hayi ngokwesintu kuphela common sense tells you ukuthi as a man uzohlala kanjani ugqoke isidwaba Yeah. uyayibona as a woman uzohlala kanjani ugqoke ibheshu Yeah. so akuvumelekile. Yeah. Asibuke Solwazi ngiyacabanga ke bazokuthinta kabe laphi kule engizoyithinta. Amakhosi sike sibuke umuntu kuthiwa ungenwe umoya wamakhosi sibone ukuthi ungenwe mhlawumbe wesifazane ungenwe yikhehla lithi akalaphe ngokwesintu. Kodwa manje sibona nangendlela asuke sevunulwa ngayo ngoba usuyishilo ukuthi akuvumelekile. Kulo part uvumelekile nomuntu wesifazane agqoke ibheshu asine ngebheshu mhlawumbe asithi ukhipha ithwasa ngoba athi nena ungenwa amakhehla ugidela amakhehla uvumelekile loyo ngokomoya. Siqale la osesithinte le party enomsindo kwabona balapha bendabuko oyizangoma 1 wonke umuntu omaziyo uthi ungenwe yikhehla noma isalukazi Yeah. right Yeah. khona ugogo khona ukhulu uqala ngesizwe Yeah. bekhona ukhulu ozala uma wakho bekhona ugogo ozala ukhulu kube khona ukhokho kube khona okhulukhulwana Yeah. so umuntu ongena emntwini ophilayo kungaba umuntu okuyi-10th generation Yeah. right 10th generations i-first generation ukhulu second ugogo third ukhokho bese bakhona okhulukhulwana Yeah. kusho ukuthi kwalento ukuthi sonke singogogo nomkhulu is not correct Yeah. ngoba akusho ukuthi kufanele ungene ugogo noma ungene umkhulu ungangena ukhulukhulwana so indlela esipronounce ngayo is not correct ngoba kwalawo soyitshela ungenwe athi ungenwe umuntu weugogo kungathi ungenwe umuntu wesifazane not umuntu owugogo futhi nalapho futhi before uzube isangoma ukuthi ungenwe umuntu othile sibuka ibehavior yakho ngoba ngithe wena manje abafuna beyodlala ibhola wena uthanda ukuhlala nodadewenu ekhaya enjoy uba sekitchen yonke lo nalo muntu futhi mase eseshintsha esithatha ubungoma kufuna sibe nanto besiyibona yenzeka ungashintshi overnight ngoba nabo ubungoma sekuyifashion njengayo imvunulo yayibona so which means umuntu othi ungene ugogo noma ungene umkhulu uzoba nezimbo izimbo ngathi isizulu mesixhosa ngikhumbula sengijabule kakhulu uzoba nezimbo uzoba nemikhuba yamadoda ushintsha ngisho ivoice umuntu wesifazane mekhuluma akhulumele phansi yabo abe nevoice estrong usho ungenwe umuntu wesilisa owesilisa naye ongenwe umuntu wesifazane uzoba nakho ukuthambathamba abe nenhliziyo enhle ngoba phela thina madoda sinazo inhliziyo ezinhle siya-accommodate lo mfana unayo yonke into ngisho ingane uyayithanda upatient nani ungenwe umuntu wani wesifazane kodwa ebe eyini umuntu wesilisa so usho ukuthi kuyenzeka lokho ibehavior but not to an extreme ukuthi sengathi ubungena ugogo bese uthi ufuna ukugqoka isidwaba cha kuba ibehavior indlela owenza ngayo izinto okusho nje Solwazi akwenzeki akumele isangoma sigqoke ibheshu sine ngebheshu asibeke icace nje sibe sesifazane hayi akufanele kodwa indlela enza ngayo angayenzisa okwendoda ngoba kube khona u-anti ekhaya othi mabe mhlawumbe uzwenziwa imicimbi noma kukhulunywa kube uyena izwi lakhe limali unika isibonelo kwaZulu umkabayi umkabayi womuntu wesifazane wazange wagqoka bheshu kodwa wayephethe mawuzazi ubuwena ungaba nama-powers ophiwa abadala kodwa uqhubeke ubonakale njengawo umkabayi was a female kodwa mawumbuka indlela owayeqhamuka ngayo masculine nento ayikhulumayo into azenzayo ukuthi ezendoda kodwa akazange wagqoka ibheshu futhi nathi njengamanje futhi akufanelanga
ungaba nama-powers, ungaphatha umuntu wesifazane ngoba uphiwe umuntu wesilisa osondele kuwena. Yeah. Kodwa kusho lokho sefana manje ugqoke njengaye. Solwazi umqhele, ake sithinte indaba lomqhele. Umqhele, Solwazi ugqokwa yinombani Solwazi umqhele? Solwazi hayi ake sililungise lolu daba Solwazi ngiyacela. Umqhele Solwazi, umqhele. Solwazi umqhele Solwazi uvele ugqokwe nabantu besifazane, Solwazi umqhele ugqokwe zinsizwa, Solwazi umqhele ugqokwe nayingane encane Solwazi umqhele. Ugqokwe nawo ubaba omdala Solwazi ngiyacela silithinte udaba lomqhele Solwazi bengicela. Umqhele Solwazi ngikuzwile uchaza ukuthi owensizwa Solwazi ngikuzwile uchaza ekuqaleni. Ubaba kombe mhlawumbe ngithi umnumzane nje womuzi Solwazi onegcawu mhlawumbe ngathi edlulile kweyimbili noma esisodwa kulungile kodwa long as nje asinelwa lo mnumzane. Uvumelekile yini Solwazi yena ukuthi Nkosi yami ahambe efake umqhele noma kumele afake ungiyane? Angazi-ke manje navele iyama-ke i-technology. Solwazi usangizwa kodwa? Hamba nje emoyeni, mangizwe kahle ukhuluma ukuthi umqhele ugqokwa umuntu onjani. Impela Solwazi ungizwe kahle ukuthi angazi-ke manje i-technically yethu yabona kusebenza online kangcono siyayishutha kodwa sobona ukuthi kuyakhona Lokho. ukuyishutha. Ngoba manje ngiyabuka le Zoom ibuye Usangizwa na? Usangizwa Solwazi? Ihlupha lana manje. Nakho-ke siyezwana-ke manje. Sengiyakuzwa manje. Yeah. Ngithi mina Ngisakuzwa. Solwazi ngicela sithinte indaba yomqhele ukuthi umqhele Solwazi ugqokwa insizwa noma umqhele ugqokwa umnumzane ngoba ke sithi nje umnumzane njengawe Solwazi njengoba ngicabanga ukuthi mhlampe usuwasinelwa. Uvumelekile ukuthi ubonakala ufaka umqhele noma uvumelekile ukuthi wena njengoba usuwasinelwa sokufanele ufake ungiyane. Asiyithinte lapho Solwazi ukuthi ungiyane lifakwa obani, umqhele ufakwa obani. Asiyithinte lapho Solwazi. Mnguni ungiyani ugqokwa amakhehla. Yeah. Abantu abadala. Yeah. Inwele bese faka ungiyani. Ungiyani isikhathi esiningi namhlanje awusabonakala into engathi uburabha around oyibeka phezulu. Yeah. Ubona amaSulumane egqoke lento indwangu bese beka into emnyama phezulu. Umqhele ungiyani wawubukeka kanjalo. So Yeah. isikhathi esiningi awusekho ungiyani ngoba nawo amakhehla phela awasekho. Bese kuthi umqhele angifuni ukuthi ngithi ngiyawulimita to certain people. Yeah. Kodwa umqhele sithi wena mhlambe uyashadelwa. Yeah. Ngalelo la ugqinta izinto bese ugqoka umqhele wena uvela obala ukuthi lento ingawe. Umqhele ngasho ukuthi wabantu abadala wabanomzana. Nezinsizwa zingayifaka ngenkathi ushadelwa kusho ukuthi lapho usungena kuleli zinga lobaba ungawugqoka umqhele. Singasho-ke njengoba usudayisa manje ukuthi nawe nje ubungawo nje mafuna ukugqoka ungawugqoka kodwa kufuneka sazi ukuthi wawukhombisa izigaba zabantu ukuthi lo mase esekulesi sigaba usezokwazi ukugqoka umqhele. Leyo uyibonayo igqoka zingane ezincane ikho nje engikushilo ukuthi izingane zethu senzisa izinto without explaining ukuthi why. Yikho sekuxoveka kangaka kodwa umqhele ukhombisa izinga lomuntu ukuthi usekuliphi izinga noma makuwusuku lakho usugqoka umqhele. Futhi phela masiqeda namhlanje vele usungene ekubeni umnomzana. Uyayibona? Yeah.
Kodwa kudala noma kuyazwakala into engiyichazayo. ngiyakuzwa Solwazi, asiyibuyisele kudala-ke Solwazi, asike siyibuyisele nje esikhathini esidala ukuthi esikhathini kudala ushuthi umqhele wogqokwa ubumnumzane. Network iyala manje. Uzangithola Solwazi? Ngiyakuzwa noma ukukhatha kodwa Ah. ngiyakubamba kancane. Ngicela ukuphinda Solwazi. Ngingaphinda? Yawo ngaphinde. Hhayi, Ngiyakuzwa. asivele ngisengicabanga vele siyigoqe manje ngoba inethiwekhi isiyala into zabelungu ziyanqaba. Kodwa ngicela sishaye lo mbuzo wokugcina and then mase siyayigoqa. Ngithi mina Solwazi, yebo baba. Okay. Ngithi mina Solwazi umqhele asingabuki ngesikhathi samanje, asibukele kudala. Wawugqokwa abamnumzane kuphela. Umqhele wagqoka abanomzana. Wagqoka abantu abadala umqhele. Emva komqhele sokulandela ungeyana. Hhayi, usuqedile Solwazi. Angifuni ukulimita umuntu mntakamnguni njengoba ngisho. Kodwa umuntu ogqoka umqhele umuntu osemdala, ubaba womuzi wakhe, umnumzane ongagqeka umqhele. Wena osakhula mhla ugcagcelwa ungawugqoka nawo umqhele baku-welcome ku-level elandelayo empilweni. Hhayi, uqedile Solwazi. Asilimithanga muntu Solwazi, sibeke ngokwekudala sayiqhathanisa okudala sasiyiqhathanisa ngokwesiko ukuthi kahle hle umqhele ugqokwa umuntu onjani. Asishanga ukuthi abantu abangawugqoki. Abantu bangasizwa kabi Solwazi, ngifuna ukuthi icace leyo. Asishongo umuntu angawugqoki besichaza ukuthi wawugqokwa nini, ubani futhi ongawugqoka. Ukuze nogqoka emncane azi ukuthi kodwa akafiki kwi-level yawo. Leswayo ubona nje namhlanje kungahlonishwana ngoba into engiyenzayo mina njengoba ngingaka nawe uyayenza kodwa sikho kwi-level efanayo. Ukuthi mina lento engangiyenza ngingangawe sengiyiyekile manje sengenza le elingana nami. Bese ukuthi wena umncane ukhuphuka uzokwenza into eyenziwa mina sengimdala. Yikho ukubona obaba abadala nje begijima nani club yabo ngoba sebenza i-respect lekhaya. Uma ufika emzini wami ndodana nawe ugqoka umqhele uyogcina usubona ngathi uyena umnumzane wekhaya. Yebo lo. So lento part of inhlonipho ukuthi i-stage umuntu akusona sikwazi ukuthi sihloniphe ngendlela. Ngiyabonga kakhulu Solwazi. Abafisa ukuthi uSolwazi bangamthola kanjani abafisa ukuxhumana noSolwazi, mhlampe bafuna ukubuza ngey'nto ey'thinta amakhambi awadayisayo, hlampe bafuna ukubuza ngezinye zezinto nje ey'thinta isintu abangacaciselekile ngazo kahle, abafisa hlampe uSolwazi ngolwazi lwakhe abacebisele kuzona. Hlampe uSolwazi uma engenayo inkinga angakwazi ukushera ama-details abangazi ukuxhumana nabantu. Kumakhambi ukuvusana ukwenza izinto zesintu i-guidance nje normally ngaba i-life coaching and all that. Ngiyatholakala i-company engisebenza ngayo ibhalwe e-herbs, amakhambi lawo esintu, a modern way. Ngiyathola ku-website www.eherbs.co.za, www.eherbs.co.za noma ku-WhatsApp number 067 641 6580, 067 641 6580. Lapho ungabuza umbuzo, kungaba amakhambi, kungaba isintu njengoba sikhuluma nje, it can be anything, is open. Kodwa lo number ka-WhatsApp kuphela. Uma ufona awukwazi ukuphenduleka ngoba ibhizi, kodwa uma ubhala u-WhatsApp siyakwazi ukubeka sokusiza. Amakhambi esiwasebenzisayo amakhambi esintu, kodwa-ke in a modern way.
isibonelo ukuthi mawufuna umhlonyane oke waduma ikhathi COVID siyawuphatha umhlonyane ine liquid form. Amakhambi ethu amaningi asuke ebuya elaboratory as a herbal from the herbal laboratory, bese kuba khona futhi amakhambi esiwasebenza nezinye iy'nhlaka njengalabantu esiphila nabo abayizinyanga abayizangoma. So mawufuna into mhlambe outside thina oba siyalapha kuphela, uyakwazi ukuthi usicontacte sixhumanise nomuntu ozokusiza ngalento ofuna ukusizakala ngayo through thina, so that if anything happens uyakwazi uphinde ubude hayi lo muntu ongithumele kuyena baba uMhlongo engathi akwenzeka ngendlela. So advise abantu ukuthi lento okholelwa kuyona kufanele uyenze ngendlela. So ke siyala kanjalo. Then kune podcast esisebenza ngayo futhi nakhona sometimes letha ama guest ibizwa uSiyavusana podcast, khona ku YouTube Siyavusana podcast, nalapho futhi umuntu angakhomenta abuze umbuzo sikwazi ukumsiza. Mawubuka igama lendawo eThandanani ithi i-podcast Siyavusana, hayi ukuthi siyafundisa, Siyavusana. So into engikutshele yona manje ungayithathi njengoba ngisho, uphindele emuva la uzalwa khona ubuze abadala bakutshele, yabo. You are awakening ubuwena njengomuntu omnyama, kufanele uzithande uzazi ukuthi ubani. Ngibuke nje lento sengivala ukuthi njengoba uMkhwanazi manje udumile use-TV yonke isikhathi, umuntu ohleli manje ubuka uMkhwanazi ekhuluma kothi ntambama bese ezobheka wena Thandanani ukuthi wena uyicubungile kanjani. Uyabona usulimele manje, you heard it for wena direct, but manje ufuna ukuthemba ukuthi uSolwazi Mhlongo uthini, awusayithembanga wena. So sivusela ubuwena emntwini, yikho sithi siyakuvusa okuzwile uthathe njengoba kunjalo, ungalindi uprofessor, ungalindi umfundisi ebese analyze into ubuyizwele ebukhoma, yabo. So silapho nje ukuthi ake silungise abantu bakithi bazithande bazithembe, nathi indle emnyama ke sibe right ngoba sixakekile. Sihambe sishobazise igqoko siyacela uma kungafanele. Ngithi ngalawo magama ke ngizama ukuthi Mntakamnguni, whenever ukhona isikhathi siyokhuluma whatever in your mind about life, about imithi, about izinto zesintu, you are welcome sishare nalowo mhlawumbe onendlela abona ngayo nendlela azi ngayo. Une right ukuthi angaphikisi athi mina ngakithi kanje mina ngakithi intombi mayiqoma imisa idukile imhlophe athi uma imisa idukile ibomvu asingayibangi le. Yes or Yeah. let's share, then we'll come up with a good practice. Ngoba ukufika kwabamhlophe usuka umuntu osebenza emayini eGoli afike lapha ahlangane nabatswana bamtshela mangingwasho kwenziwa kanje, uyabuya umuntu kini usethi hayi yenzani kanje, into ayizwe uphezi mayini, yabo useshintshile manje. Yeah. So sibuyisa ubuthina njengabantu abamnyama. Solwazi Ngakhuluma kushonile Mntakamnguni, ngicabanga ukuthi okwanamhlanje bese ngikuvezile nami engikwaziyo. Solwazi sibonga kakhulu isikhathi sakho, sibonga kakhulu nje ukuzithemba, usinikeze leli thuba, usiphe usikazise lapho nathi kwegulini lethu elincanyana, ngathi khona sesikutholile njengamanje esicabanga ukuthi kuzosilekelela kakhulu ukuqhubekela siya phambili, esizokuhlanganisa nesesivele sesikwazi sibone ukuthi thina kusilekelela kanjani ukuthena impilo iqhubeke. Sasithi isiZulu Mntakamnguni, ubudoda abukhulele. Yeah. Lento engikupha yona namhlanje, khona umkhulu wakho no-70 years ongeke akwazi noma nawe uyayishwama noma ubeyazi kodwa ubengazi ifala kufundise. Yikho nje namhlanje sesiyisulu zezinye izizwe. Kushona uNgcobo ebelapha ukhensa, sibulawa abelungu basishisa kanti uNgcobo evele elapha ikhensa kodwa akafundisanga muntu. Yeah. Siyabonga kakhulu. Akube njalo. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Besikhuluma-ke noSolwazi kwi-episode engicabanga ukuthi-ke izobe oqala njengoba nje sinohlelo lapha esilokelela khona-ke ngokukhuluma ngezinto zesintu esekuvuselela-ke usinga, siphinde futhi-ke silekelele ukuthi-ke sibe nolwazi esilwaziyo oluthe ukujula ngezinto zethu zesintu la sibuyela khona esintwini sakithi. UThandani waKaMnguni, sibonga ithuba.